Oh. Abantu badiniwe abantu. Bese soso. Hayi people are tired. Sikhathele sisebahambe. People are so tired. Bantu baphumile. Sibingelele kakhulu bafethu umlazi bantu basemlazi bantu bahleli bekhala bethi imashi zanini emlazi imashi iyona lena yasemlazi imashi sibingelele kakhulu bafethu mashi isemlazi bantu basemlazi sebekhale kakhulu ngendaba yemashi mashi kuphi mlazi sikhona yona ke imashi yasemlazi Sheshi.
Rama kuza abantu bakho asohlangana khona bonke laba Rama kuza abantu bakho asesabethena egazi Rama kuza abantu bakho asohlangana kuza abantu bakho asesabethena egazi kuza abantu bakho asohlangana khona bonke laba Rama kuza abantu bakho asesabethena egazi Rama kuza abantu bakho asohlangana khona bonke laba Rama kuza abantu bakho asesabethena egazi Rama kuza abantu bakho Alright ke Ningizimu Afrika Mzansi bengicela ukwamukela isikhathi samanje kwizoso news njengamanje sisemlazi elokishini lasemlazi eThekwini ila khona ke imarch ke seseke udaba lokuthi ke ilwise labo bokufika khoma ke ezonike lasemlazi elokishini ke lelokishi ke zokhumbula ukuthi elinye amalokishi ke elikhulu ke eNingizimu Afrika so mangabe ke wenza imarch ke efuze loluhlobo fuze uattack okanye ke uhlasele ke elokishini ke lifuze leli ke la esemlazi ke endaweni ke yaseThekwini la khona ke bemasha bebhisha ke bethi ke bahambe ebokufika kuma ngosuthi highway mfana kithi ni march ni la emlazi uqinisekisa ukuthi ngizokalisa ke ikhalo zeni ikuphahle kahle enithi namhlanje nakuveza emlazi Asibonga mfowethu. No igama uLindani Sibongo wakaqulu imember yeMarch sila emlazi namhlanje kuyimarch yokulisana nabo kufika. Esilisana nakho ke la emlazi ikhalo zethu ayihlukile nale khalo esikhala ngazo kwezinye indawo. Ngoba sikhala la ngama tuck shop, ama tuck shop ala emlazi wonke arano ama foreign nationals. Of which is wrong according to the constitution. Because according to the constitution, informal trading kuthiye ukuthi reserve abantu bale South Africa. So siyathuka ke mangabe izitolo zala emlazi zonke kungekho ngisho esodwa okuthiwa ikamkhize, ikadlamini zonke ezabantu bokufika. So zonke lezi izitolo mfana ngithi izitolo ezisuka zi-honor abokufika endaweni ke yakithi noma endaweni ke enabantu balapha eNingizimu Afrika banikwa yini abantu izitolo okanye indawo ukuthi basebenzise ukudayisa ezitolo. Yebo kunjalo mfowethu ngeke ngikuphike lokho but engifuna ukucacisa ukuthi abantu bakithi bebengayazi lento yomthetho ukuthi ihamba kanjani because even yona leyo nto le ukuphula umthetho ukuthi uqashise foreign national kwawena ungaboshwa ubhadle ejele. So iyaqala ukuvuleka inkungu manje kubantu bakithi ukuthi umthetho uhamba kanjani. That's the reason why kwezinye indawo usuqala bebona bebaxosha manje bethi no angifuni ukuboshwa ngicela uhambe. Imarch iba namamasha ahlukahlukene endona ahlukahlukene kodwa khona amamasha abe mancane khona amamasha abe makhulu. Le ayikusimasha ngathi yenkulu kodwa simbona uJacinta engcelayo yini enza uJacinta njengomholi wemarch. No lento ake ngichaze amamarch ahlukene khona i-national march nama-provincial march bese kuzoba khona ama-local march. Ama-local march sisanda kwadedela ngoba sibonile ukuthi no lento le isiyaqala manje ukungena kubona bonke abantu bala eSouth Africa. So abantu bavungama manje baveza izikhalo zabo ukuthi sihlukumezekile kuze zonke indawo. So sicela ukuthi sisukume sibambele sitshengise. Alright ke Ningizimu Afrika bezomunye ke obaholi make mamalunga ke emarch la emlazi kuma ngokuthi highway la khona ke imarch libangise khona ke ithi ikhalaza ke ikhalazo ke lezi ukuthi akahambe abokufika izoso news TV sharp.